Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zesistemini okwendaphila niphile nje sibonga ukhuluke nawe ukuthi subscribe cela mo ucinezele ukuze bomunye bokuqala nqa uthola ama video mangabe siwaposta siyabonga bafowethu futhi sibile futhi sibhele ezinye isiphela esipho nazo ngalesikhathi la ngempela siphela konke double thintalo la ngempela phana egcokama elisha kushintezekile vele nakho igcokama elisha kuye kwavela ngempela ukuthi lifakiwe lapha emcimbini kaNgelo V phakathi ngene khona ngempela okuyikhuphuka zakho ezibibanjele khona eThekwini impela kodwa kuhamba isikhathi kwaze kuvela amahlebezi ukugcomela lesha likhipha istatement elithi khona lona angeke libhale eThekwini imicimbi eThekwini liyahoqa kuyona ngenxa yezathu ethize yethi indaba hleli ba imicimbi yakhona eThekwini ukuthi kunezimpi abalwisa zona yabona kanti futhi ngaphezulu kwase kuvela lapha ngempela ukuthi igcokama elisha bekade libhizi ligudlisa lapha ngempela uNgelo V kanye naye umcineka uvoicemail la khona kade bebhalela khona igcokama elisha lona lingabaphenduli libaziba nje impela kanjalo kungasho lutho khona thema kuhamba isikhathi kwase kuvela ngempela ukuthi uNgelo V lapha nawo bese wathi thatha isinqumo sokuthi ke bese yayishintsha lapha nepost kade vele siphumile yekhuphuka nezakho ukuthi ngempela igcokama elisha belikhona waseyijika kama lento waselikhipha igcokama elisha esikhundleni salo kwase kuvela lapha ngempela ugqoko uDSD lapho waseveza nabanye futhi abangenile futhi abengeziwe ngaphezulu abangamanye amaciko futhi kuhamba isikhathi ke la sigcomelisha ngawo lapha ngempela umhla ka2 kuona uMay la seliphawula ngempela liveza okunye futhi okuthinta lona ngempela inkulumo yayo yade libekile lokuthi lona alisangene emcimbini yakuphi yaseThekwini la ngempela liphawule khona laseliveza nokuthi futhi khona inkinga yake ngento yalo noma sinqumo salesithathile ukuthi izoyenza kushaya nabathize abangenacala noma bangonile kodwa bese wakhuluma khona lapho ekhuluma khona khuluma kwivideo ayidedele khona enkundleni zokuxhumana isho kanjena nonke amanqalelo omshove enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha zebesula amadeva ukuhoxa kwami emcimbini yaseThekwini ngiyazi ukuthi lizokwehla kakhulu ilandi njengaseyindondweni zamalahle kodwa kuyaphoqa bafethu sekuyisona isikhathi uma nje bafethu ngihamba amacala manje ningabalandeli beqiniso ngempela nilimele iqiniso nothanda umculo wenu ngithanda ukubona insizwa ishiyelana inkundla ngicabanga ukuthi into enjengalelo nizoyisukumela ukuhamba kwesikhathi okwamanje ngazokubona ngoba lisaqala izembe liyagawula nanokuthi masiphumile inkanyamba ezibeni ibhubhise ngisho kanjani uyabona so khona abantu abazolimala bengenacala kodwa egcina kosuku ayikho into engingayenza ngoba kuyacaca ukuthi le mpe engibhekene nayo ngiyi-1 ngiyilwa ngingedwa nesinqumo sami ngizosithatha futhi ngiyi-1 ohambisana nami ngiyabonga thank you ongahambisana nalokho engikhona fuck off kunjalo bafowethu injalo indaba ngempela ivideo lapha igcokama elisha liphawula ngempela ngodaba lwalo lokuthi liyahoxa ngempela igcokama elisha lapha ngempela emidlalweni yaseThekwini ehlelwe eThekwini ngabe kuthini uphawula wakho ngalo daba logcokama elisha ngempela cabanga ukuthi isinqumo esehlele sithathile thina uphawula wakho ngale nkulumo yalo kwefula ngempela uma udiyezwa ikhuluma futhi lizokwehla isimo serandi lapha ngempela ethinda khona nokuthi nani nendilo zamalahle nazo futhi zehlelwa yindaba yabona thina uphawula wakho shiyo uvo lakho phansi comment section usho ucabangani bese ubokuthi nawe sidibana ngokuzayo